Siyakubingelela mbukeli wentseleso TV1 nomlandeli nje weinhlelo zonke zentseleso TV1 kakhulukazi siyathokoza emakhosini. Namhlanje sesigodlweni esikhulu, isigodlweni nje esijule kakhulu esilapha endaweni esingeke sidalwe ngegama ngesimo sokusinda kwendawo esikuyo nodokotela futhi uyena mhlawumbe okwazi ukuthi ephumele ubala esichazele ukuthi kahle kahle sikuphi la sikhona. Dokotela sokunikeza nje ithuba ubingelela ababukeli bentseleso TV1. Sanibona bonke bama-customer lami le ndawo yonke nikhona, hayi ngikhona nami le ndawo leyo. Ngiyathemba ukuthi mezofika kumina yilokho nje okuhlulekako ngizokwazi ukuthi ngikusame nami ngaphambili. Mkhulu sinikeziwe abalandeli igama kwathiwa cha ake nithola udokotela othize. Umuntu oqala ukubona njengamanje uzothi uDr. Bani lo phambi kwakhe njengamanje? uNyasa. Dr. Nyasa. Nyasa. Dokotela abantu bengazibuza ukuthi uDr. Nyasa ungumuntu ovelaphi ngokudabuka nanokuthi ke asingabali ususebenzelaphi ngesimo sokuthi umuntu vele uzofona ethola ususebenzelaphi. uDr. Nyasa umuntu osebenze kanjani? Wathwasa, wathatha into, waphiwa noma wanikezwa into esuke ekhaya. Umuntu mengayibuza nje uba siyaqala nje ukubona namhlanje bakhona abantu abakhulumile bathi siyamcela evele namhlanje sinawe njengamanje esigodlweni sakhe esikhulu. Ngicela ukubuza ukuthi ke uDr. Nyasa umuntu mengabuza ukuthi usebenze kanjani ukuze efike la esekhona njengamanje. Hayi umsebenzi wami baba angithwazi mina lento ngaphiwa abantu badala abangasekhaya. Abanikazi bale mithi leyo ukuthi nami ngithwale kubasiza abanye abantu. Ngeke ngizoqamba ukuthi hayi khona mhlambe ngathwaza noma mhlambe ikhona imithi isuka ukuthi iyangasekhaya le mithi. Into yasekhaya le. Into yasekhaya. Umuthi into yasekhaya mkhulu omunye umuntu angazibuza ukuthi ingabe into wanikezwa yona noma into wayithatha. Umbuzo wangahlahlule ekutheni wena uthwele noma into yakini nje le yadluliselwa kuwena. Into yasekhaya. Awuthwele mkhulu. Okay baba. Phambi kwakho la siyabona mkhulu umsebenzi wakho omningi kakhulu. Sibona igroup la, sibona izinto ezithize ekuyizona futhi osebenza ngazo. Mengabuza nje ukuthi udokotela mekuthiwa la ekhaya kwenziwa ngalesi sigodlo esikhulu. Yini into wazi ukuyilapha singofika into enze imali nanenhlanhla. Sabuza nje ukuthi ukulashwa la ekhaya yini okwazi ukuyilapha wena njengodokotela? Lento okwazi ukuyilapha baba lana nje umuntu uphethe asthma. Isilonda sinye singaphela ukuvukela inyawo. Yes. Yaba ilumo abantu bangakwazi ukuthola abantwana. Abantu bathatha imali for indlu yamanga ukuthi indlu izokwenzeka ingayenzekanga. Le mali eyakwazi ukubuya back. Nabathakathi lawa basabisa ebusuku abantu basalele. Imisebenzi ahlambe ukhona lo msebenzi ngakhona abantu la ahlambe baba umona ngaye ukuthi hayi lo muntu ufuna baphume keka bazophuma uyena. Iziningi ngaphela ngeke ngikwazi ukusichaza lana kodwa umuntu mase azongifonela ukuthi ngifuna into ethisi bangangithola. So mkhulu kahle la ekhaya uthi into iyalandwa. Iyalanda phela. Mangitshontshelwe mina into yami yabuya. Iyabuya bheke bese ngabuyanga umuntu lozofa. Lo thatha into. Leyo ithathile. Ikhona isikhathi mhlawumbe osikala ukuthi after isikhathi singaka into ayisabuyi noma uthi nje wena ngisho ukuthi okwasa into yami ngo20 bani okusalayo itsadi yabuya noma uyashona. Bese uyaphila lo muntu uzobuya ngoba ukhona ukuthatha kwazinto ahlambe umuntu wabalekele eJube noma seBotswana, Tanzania. Kodwa bese around seduse bese uyithathile uzobuya bese angabuyanga umuntu ozoyifikela kodwa mina ngathatha lento. Umuntu wesifazane emkhulu uyabuya la ekhaya. Uyabuya vele. Mekuthiwa nje ngidinga indoda mangidinga umuntu wesifazane osengihambele uyakwazi ukumlanda ebuya. Uyalwanda abuye kodwa ke kufanele ukuthi umuntu alandwe abuye ahlale phansi ngoba kuzothi ngifuna imali ethize umuntu ozobuya aphinda ahambe kodwa kumina ngizothi wabuya lo muntu kodwa le ngisebenzisa ukuthi abuye ahlale futhi phansi. Ahlale phansi. Yebo. Mkhulu baningi abantu bekhala lapha social media noma lapha kwi-comment section bekhala ngezinto zokusebenza mkhulu bafuna abantu imali. La ekhaya imali siyakwazi ukuyakha noma siyakwazi ukuyilanda. Izini onazo la ekhaya ezomuntu kwangibona igroup la ngibona into eziningi ezihlukahlukene. Yini la ekhaya ekwazi ukulanda imali umuntu athi mina mengathiwa nginebusiness ngingaphila mangifika kadokotela. Yini ekhona la ekhaya?
Le ekhaya hayi angifuni ukuthatha imali yabantu for mahala. Ya ngoba khona abanye abantu basimoshela umsebenzi. Mina ngakwazi ukwenza into ithize kodwa akaze akafuna ukubatshela kahle abantu iqiniso ukuthi ngenza ukuthi. Imali yasetshenzwa. Khona umuntu mase wenza ibhizinisi. Ngingakwazi ukuthi ibhizinisi yakho ihambe kahle. Number 2 khona kunye futhi ukuthi ufuna umuntu imali ayitholakale kalula. Ikhona lento esanganihla ngayo ukuthi umuntu abe nemali. Ngeke uzothatha umuntu ungakwazi ukuhlala ibhola. Ufuna umuntu othi ngifuna ukuhlala ibhola ongakwazi umhlobo akazi ukudlala ibhola. Kube ukuthi umosha isikhathi sakho. Kodwa ufunakala umuntu bese uzofika khona unkomo nembandela ukuthi umuntu uzomtshela ukuthi amezofuna imali ufuneka wenze ukuthi hayi indaba yakuthi ahlamba amaqondane kunye nokunye hayi lokho ngeke lifike lapho. Ngoba ngifuna ukuthi uthathe imali zabantu ugcine nomuntu abuye akhali. Ngisebenza lento ngiyaziyo mina ukuthi umuntu uzoba imali indlela ethize. So mkhulu njoba uthi nje zikhona izinto zokulanda imali la ekhaya noma izinto zemali ayazokulanda cause sibalile ukuthi asinayo imali sinokuthi uyofuma namhlanje. Sina sinikeza into ezokuphilisa uhambe ekhaya ufike usebenze ukwazi uba nemali. Umuntu engabuza ukuthi yini umkhulu agarante ngayo ukuthi cha mekunikeze lokho. Uyathanda uthandi ingcebo izobe ikwena after isikhathi esingaka yini onawo la ekhaya engathi sima phezulu kwayo ukuthi cha la ikaMphela Ndaba. Sinesigubhu esithize noma sinawadoda athize sikuthumela wona noma yini ekhona la ekhaya eyothi umuntu la ikaMphela Ndaba. Hayi imali ilanda indlela ehlukene. Ya ukhona imali ngoba ya ngeke kwenzeke ukuthi umuntu imali izofika nje ngivele ngihlele before ukuthi imali yalandwa. Kodwa umuntu kube nesibindi. Ngeke umuntu engasebenzi ukuthi ngifuna 20 million 30 million uzothathana. Lento ukuthi bazolandela lento ngizosho kumina ukuthi ngizoyidinga into ithize kuwena. Bese ngimnikeze isigubhu sami leso imali ishosho izofika kuyena. Simnikeza isigubhu umuntu. Umuntu ahambe naso nemithi ngizomnikeza ngayo. Siyamboleka noma siyamupha sona. Siyamboleka bese sebenzisa sibuyisa. Uyasibuyisa. La sikhuluma ngento eyisithwalo noma sikhuluma ngento eyisiphakamiso siyathwalisa noma samthwalisa noma samphakamisa umuntu mase simnikeza isigubhu sethu. Labo umuntu uzoba lake ngiyamtsheleka lesigubhu ayithwala. Awuthwele lapha. Akathwele kuzoba kuyena ukuthi ngifuna ukuthwala. Yena mayefuna ukuqhubeka neprocess uzokhuluma nawe. Uzokhuluma nami manje ufuna ukwenza into ethize. Okay mkhulu. Abantu mkhulu babonile la ku social media zikhona izinto ziyenziwa ezahlukahlukene kunezimali ezibonakala bukhoma senzeka abantu bebhekile. Mengabuza mina ukhona umuntu owazi ukufika esigodlweni sakho ezofuna imali ufike umenzele imali ehambe naye ekhaya noma umtshela ukuthi uzoyifica ekhaya noma uzoyifica esigodlweni uzoyifica bank account ikhona into enjalo ekhaya kwazi ukuyenza. Cha asiyenzi imali esheshayo la ekhaya siyalapha siyaphakamisa siyaphazamisa hayi ukuthi umuntu ngizothi imali yosheshayo lema amacala ngawadinge mina. Okay Ngifuna umuntu umsebenzi ukuthi angenze into ethize angisathanda mina. So Izinto ngiyaziyo. Imali mkhulu makuthiwa sinamadoda la ekhaya akhona amadoda abolekiswa noma otikolosho noma abantu abafishane noma obhuti abafishane noma oba abafishane bakhona ekhaya okwazi ukubolisa ngapha beyokulandela imali. Mara wona ngathi ukuthi akhona kodwa ke mayelana umuntu ufika kanjani. Isicelo wena ushoyo ukuthi ufunani. Ufunani. Nabatshelekisa noma uyamupha umuntu. Hayi abatshelekise lawo umuntu angimuphi. Siyawemboleka. Ngiyamboleka ahamba bekusebenzele. Abuye imali oyidingayo. Ikhona into la ekhaya mkhulu ethi ukwazi ukwenza imali ungenzi lutho noma kuyaphoqa ukuthi ube nento oyenzayo empilweni nebhizinisi noma ikhona into la ekhaya ekwazi ukwenzela imali ungenzi ngisho lutho uhlele ekhaya nje ungenzi lutho. Noma kuyaphoqa ukuthi fanele ube nento oyenzayo uma uzofuna imali la ekhaya noma uzofuna isigubhu noma uzofuna abafana abafishane kufanele ube nento oyenzayo noma lento kuyaphoqa ukuthi ngisho kuthiwa awenzi lutho imali uzoyithola kodwa uma uthi abafana abafishane ekhaya noma isigubhu ekhaya. Hayi cha. Labo ngeke ngikwazi kusho into yamanga. Ngeke uzoba nemali umuntu ongayenzanga lutho ngoba simo samanje abantu bayibuzana ukuthi imali uyithatha. So kufanele usebenze mkhulu ube nento oyenzayo noma wenze into incanyana nje ubonakala ukuthi alo muntu utasa chips noma mhlawumbe ikho into oyenzayo ukuthi kungabonakala ukuthi imali ungena kanjani kuwena. Cha mkhulu ngoba ke ngesimo sokuthi esigodlweni kubhizi
sikuthatha nje kunabantu abakulindile bafuna ukusetshenzwa nathi siyakuzuma ngesimo sokuthi nathi bese silokho esithola ama-complaint kuthiwa akwana udokotha bani uyomveza nini. Sezikuvezile-ke namhlanje emkhulu, ngiyathemba futhi ukuthi sawusebenzisana mina nawe kusakuningi futhi usazokusivezela khona nje wasibona nje laphansi awuzivezeli lutho awuzivezeli imanga kodwa sisazokhuluma nje ngokuthi wena ubani uwenza ini nani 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 kodwa masiqhubeka nomsebenzi ngiyathemba ukuthi kusakuningi ozosikhombisa kona nanokuthi-ke uwenzele ukuthi umbuyele ekhaya ekhole ukuthi udokotela umsebenzi wakho uyawenza. Siyenze imali esheshayo, sikunikeza thina into ezokuphilisa ekwazi ukuthi ikwenze nawe empilweni ube omunye umuntu noma ube umuntu obonakala empilweni. Mkhulu, ngesimo sokuthi ngendlela egcwele ngayo la esigodlweni sokunikeza nje ithuba lokuthi-ke usinikeze amagama okuvala mase usinikeze iy'nombolo ukuthi umuntu mayefuna udokotela efuna ukuzwa ngomsebenzi awenzayo uzokuthola kanjani baba? Okay, inombolo ngizokunikeza zo-3 la. Yes. Ya yokuqala uthi 07 99 77 09 83. Yes. Yokuqala le ya number 20 07 5 21 83 ya 86 21 12 ugcineni. Yes. Ya yenye Ugcina. 806 76 89 69 Yeah. ya 64. Yebo. Ngene Dokotela utholakala endaweni yaseThekwini. Mfonela nje uma ufuna izinto lezi ezithize aseyibalile noma ufisa ukubuza nje nganoma yini akwazi ukuyenza. Uyambhalela, WhatsApp uyatholakala, uyafonela futhi athi mkhulu. kunjalo ngabe. Sikhona isikhathi ungafonela ngaso noma utholakala 24 hours. Yo 24 hours. Uyatholakala. Uyatholakala. So mkhulu usendaweni yaseThekwini, uma uthi ke usendaweni ekude uyahambelana umkhulu uyafika lapho okhona ezokwenza imisebenzi yakho noma uyafika esigodlweni. Kodwa just to confirm yonke into oyifunayo mthinti umkhulu eyinombolo zakhe abebizile izibhalo screen njengamanje. Since TV1 sihambile safika qathisa esigodlweni sakhe esikhulu la asebenzela khona ngempela nje ubone nje phansi la kugcwele yonke into ayisebenzisayo. Kuningi esikuvezele konke kodwa umkhulu nje usaqala nje ukuvela usazozivezela umsebenzi omningi eza nawo kwinseso TV1. Dokotela sikunikeza nje ithuba lokuthi uvale noma ke uvalelise kubalandeli benseso TV1. Hayi, angisho lutho, ngiyabonga kakhulu. Abantu bafuna usizo bazongifonela, abanye bangangifune bangafone. Ngoba khona abanye abantu batshwele into yamanga. Dokotela. Yebo, so aqiniso abantu baningi abalithande bafuna into yamanga. Ilento ngishilo yangempela futhi izokwenzeka. Ngiyabonga kakhulu. Ube right. Until ividiyo landelayo mbukele inseso TV1 siyabonga. Ungaqanyakaze mkhulu. Ngifuna konke namashotha lapha.